Umnyango wezempilo ugcizelela ukuthi siphezulu kakhulu isibalo sokutheleleka ngomxhantela we-Omicron emhlabeni jikelele. Lo mxhantela utholakala emazweni angaphezulu kwama-76. Lapha ekhaya zonke izifundazwe sezingene esombeni sesine, kodwa isifundazwe eNorthern Cape sinesibalo esiphansi sabathelelekayo. Isifundazwe eGauteng yiso esinesibalo esiphezulu. The fourth wave, driven by the Omicron variant, has continued to spread rapidly across the country, but also across the world. When we spoke to you last week, we mentioned that the variant had been detected by the World Health Organization. Bangamaphesenti angama-91 abantu asebeluleme, kodwa kunokukhathazeka okukhulu ngokutheleleka kwabantu kwezinye izifundazwe, njengoba kumi ku-37 wamaphesenti ezifundazweni okukhona kuzo i-Eastern Cape, kanti i-Western Cape khona kumi ku-100 wamaphesenti. Bangaphezu kwezinkulungwane eziyisi-7,600 abantu abangeniswe ezibhedlela, nekuyisibalo esisaphansi uma kuqhathaniswa nesiwombe sesithathu. In terms of absolute numbers, we're still at a fairly low level, just over 7,600 patients admitted as a result of COVID. Izibalo zakamuva zikhombisa ukuthi eGauteng singase sikhuphe kakhulu isibalo sabathelelekayo. Umnyango ukhathazekile ngesibalo esiphansi sabantu abagomayo ezweni lonke. We are very worried about the drastic decline in the uptake of vaccination, especially in the last 7 to 10 days. There was an uptick immediately after the announcement of the new variant, but the numbers have gone down quite drastically. Isikhungo esibhekele izifo ezithelelanayo i-NICDCT nakuba sikhula kakhulu isibalo sabantu abathelelekayo kuzo zonke izifundazwe, kodwa sisalinde ulwazi ngokutheleleka kwabantu asebekhulile nezingane. The hospitalizations in orange and the deaths in grey. And so you can see with the third wave, as we saw the increases in case numbers here in the blue, we'd already started seeing increases in hospitalizations, and the increases in deaths followed very soon afterwards and very much mirrored what was happening in the cases. Sehlile isibalo songeniswa kwezingane ezibhedlela uma kuqhathaniswa nesikhathi kuqala isiwombe sesine. Izifundazwe ezigudle ugu ezifana ne-Western Cape, KwaZulu-Natal zikhombisa ukukhuphuka kakhulu izibalo zokutheleleka. Amagumbi abagula kakhulu nabangeniswa ezibhedlela belimele anxusa abashayeli bezimoto ukuba bacophelele emgwaqeni ukuzama ukunqanda izingozi ezingaholela ekungenisweni ezibhedlela nokuletha ingcindezi enkulu emkhakheni wezempilo. Abantu abazovakashela kwezinye izifundazwe bayacelwa ukuba bathobele imithetho yomnyango wezempilo ukuze kwehlise ukusabalala kwaleli gciwane kanye nokunqanda ukuthi ingaqiniswa imigomo ye-lockdown. Elakuleli-ke lisasesigabeni sokuqala se-lockdown. Isikhungo esibhekele izifo ezithathelanayo i-NICD sithi babe ngu-24,785 abantu abasuleleke nge-COVID-19 kulolu suku oluyidlule. Abanye abantu abangama-36 babulawe yizifo ezeyamene ne-COVID-19 kuleli sonto elidlule. Lokhu kubeke isibalo sabantu asebeshonile kuzwelonke ku-90,262. Isibalo sabantu abagulayo njengamanje senyukele ku-210,000. Siphezulu isibalo sabahaqekile eGauteng kuleli sonto elidlule, kanti bangu-9,000 abantu abahaqekayo ngosuku kulesi sifundazwe. iKwaZulu-Natal iyona esendaweni yesibili eyifundazweni ezinesibalo phezulu sabahaqekile, njengoba ngosuku khona bebe ngu-4,415 kulezi insuku eziyisikhombisa ezedlule.